Hello people there. Makaya there. My phone in there. Mobile sales there. Yes, there are people. iPhones there. Bafana there. Spong fan rammy there. Show spong fan. Shabafan. Sure. Sharp. Yini manje wasivezela ama-cleavage yini awuvali ngala lapho esifubeni angasinyenyi sona sivezela ifuba eqinile vala lapho sis Mana. Yazi ukuthi kudula kanjani ukusuka la manje. Ngifike lapho ngikulubricate ngenye impama manje. Ushayeke phansi ngesiphongo. ulubricate ba Ngilubricate wena. hayi woza kuseduze Ukulubricate ngempama ushayeke phansi ngesiphundu mfana uthi uyavuka ngikudle nge-uppercut ngithi uppercut. Sasabheka i-uppercut uthi uyavuka ngithi knee-cut. Shayda. Sathi uyangiphaphela ngibuye ngithi mpama cut. Uyazazi ngiqedele ukulevele ngithi zinyo khathi ngikuluma uhlanye mina ngokuluma mina ngisilima. khuluma too much wena Ayikho indlela ebonga ngitshela ngayo le ukuthi ngivala ibhathini lelida livulekile ungathi i-cleavage. ayikho Ngine-cleavage mina. ayikho indlela Yazi ngonela usuku nje liqala people ukuthi endleleni yokukholwa nasendleleni uthi idingo zikhona idingo nazi sathane uhamba ngeenyawo sebenzisa abantu abafana demoni ingene kuye ukuthi mina i-happiness yami i-joy yami ikhona ukuthi ayiblock ngebhathi angeke yami ayiblock ngizolwa naye do ngomkhuleko. Wena une-stress wena yikho usikhiphela kimi wena wena une-stress wena. asiright esama ngithi Do you mind if I motivate you? Motivate A little mina. bit? umotivate mina Motivate wena. It's not over until God said it's over. we Motivate manje mntaka baba. It's not over until God says it's over. Isho ukuthini lo Shandisi? Isho ukuthi it's not over. Ubuhlungu obuzwayo nako konke okwenzeka empilweni yakho njengoba ezamathando zingahlangani kusazoba more. Usazokhala empilweni yakho strong, usazophatha stress wena, depression, itching and anxiety, stroke, brain tumor, leg problem, knee problem. Eye problem. Funa uzube nenkinga yamehlo. It's not over. Le Shandisi it's not over until God says it's over. Isho ukuthi ke lapho people there the Shandisi angeke idlule le Shandisi le odlula kuyo lezi dingo lezo odlula kuyo until uNkulunkulu athi it's over. Angakasho uNkulunkulu it's over zisazokhala. Ngijwayela ngabe wena. Yi motivating it from me your bride straight to you stranger. Yeah. People nofakazi ungisukele lo muntu. Ngitsho angi-attack. Ngisaqala ukuthi ngivula umlomo ngi-attack. Athi ngiveze i-cleavage. Ngine-cleavage mina.
Man, kuzuthi December manje usho njengoba ngiphuza mina wena la friend yakho kungena lutho uwenze njani? Right. December ujabula kanjani uphuzani? Right, hlukana nami. Hlukana nami. Uphuza squash. Hayi. Only 7 up. Can choose about 7. Uphuzani 7 up. Ngeke uthi December manje usho umzimba wakho nje ngeke uthole into percent nyane jabule kayi1. You such a boring human being, you know? Hey, right. Jabula once, it's December, just right. sip. Ubani And then uthangijabule? tipsy. Ubani uthangijabule? Oh, wadakwa uzoshaya. Be tipsy. Ushabule December, mazulu uphuzene 7 up. Yini le drink people in aftertaste. It's 7. Minus 7 up 7. Yini. Uyazi ukuthi people I think akusisona ukuthi ujabule. Uyazi ukuthi mina ngithi iba nesononyana ngeke ungene ezulwini phela wena you too clean. You too good to be true. Awuna sono, awu groovy, awu dance, uyacula kuphela, awu jive, awenzi lutho. Impilo yakho is such a boring. Awuna sono kahle. Wena uyini ozothi hayi ngiyeke. Ngoba ezulwini ifuna ukuthi ube necala. Man, iliphi icala wena ozolithetha ezulwini njengoba ungaphuzi, ungabhemi, ungenzi lutho, ungagroovy, awenzi lutho, awushaya umuntu, uyenzani? Ayike awubhemi, awenzi awucheat nomjodo, awukho emjodweni. Awuna bangani, iliphi icala ofika ulithethe wena Nkosi yami ezulwini? Humankind, iliphi icala? Hayi people inkinga le. Awube necala nje lokuthi asithi ukuthi uyoqhwila icala makuthi ukuphuza isona. Uyoqhwila icala lokuthi this December uphuze iwine percent inyanga. Mawufika ezulwini kuphela into ekuthiwa bizwe eceleni kuthiwa why wenza 1 or 2. Wena nix uyobiza nje kuthiwa dlula. Na akube lento ozoyikhuluma le iqula icala. Hawu ngibhedela wena. Awunacala. Hayi awuphuze December ukuphumuza nje bethi lento ezana. I-oros nema coke na aziyeke izikancane nje phuza. Uphuza amanzi wena. Uyazi ukuba imvana kashuthi iyaphila manje. Ngabe igqokela ila Costa ishayele mhlawumbe iwine la edura ithi sip ibe chips. Ngabe igqokela ila Costa manje. Ngishayele amasneak ngonyama. Angithi isikhathi siyashintsha. Ushithi uJesu ngabe segqoka ophaqo manje uhamba ngenya. Ngeke uJesu ngabe ingonyama manje inaso iskinishini mhlawumbe. Yayibo. Ngoba phela isikhathi seshintshile ngabe ingonyama mina iskinishini ne Nike. Nale jean enye ehlala efridge. Ngabe unazo lezi zinto namazazi. Ngabe nje ntshebe uyitrimile kancane ayeke le yakwa Israel le engatrim. Bathi cleanliness is next to godliness. Manje wena ubhayiza 2023. It's a disaster, man. It's a disaster, know what I'm saying? I mean, do something with your life. Iba necala incane. Hayi cool incane uyolithetha le.
uyothatha icala ukuthi uzonda mina wena phela. Ingonyama ungabe idlala amapiano manje Afropop. Isikhathi siyashintsha. No-Derek Nzimande ikhasethi lakhe alisekho manje. Ne-CD alisekho. Kwangena ikhasethi kwangena alisekho nengonyama manje ungabe idlala ilento i-USB manje. Ngabe phethe i-iPhone ya drop. Wena saphethe Nokia manje 3310 sis. Ay boy people papa yini khuluma ngane Popeye ngikhuluma ngedwa la. Hala people there